ya mashobane. Uzobona-ke bazongiklasa bethi angishongo ukuthi hey awona madoda. Yey. Bahlala kuyona. Bahlala kuyona mina ngijikele naye engibaziyo. No mfowethu ngifuna ukubuza la ngoba wena umelaphi wendabuko. Ukuthi kulento yedliso. Umuntu umedlisiwe mhlawumbe ngabe wayidlisela uthando noma wayidlisela noma uwena ozochaza ukuthi mhlawumbe kuyahlukana yini. Ukudliswa ngizwe kuthiwa hayi idliso sakhula kuthiwa liyaphalazwa. Kodwa manje kubuye kuthiwe hayi ukuliphalaza kuyingozi lingakubulala nokukubulala lifuna ufaka izinto mhlambe zokulibulala ngaphakathi. Kusuke kwenze njani idliso makuthiwa liyaphalazwa kusuke kwenze njani makuthiwa ufuna libulawa ngaphakathi noma ahlukene. Bayede ngiyabingelela bamfekayo. Amadliso ahluke kaningi. Kukhona idliso elikhandwe nje ake ngithi ngezizwe noma leli kuthiwa lifaka iy'lwane. Leli dliso liyingozi ngoba umuntu ukuthanda kakhulu angenza ngisho izinto ey'rongi engangokuba ngakubulala ngisho ukukubulala ngoba i-fast. Umuntu ungamdlisa namhlanje kusasa seliyaqala lasebenza. Idliso-ke ley'lwane lelo yileli ekuthiwa awukwazi ukuliphalaza ngoba uma uliphalaza liyalokhuza livele lifike lime la kumuntu ngoba khathi umuntu elifaka yileli eliyalwayo liyatshela ukuthi ngifuna usibani bani enze 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Mhlawumbe uthothi uzogcaba uma kuwumuntu wesifazane akhiphe igazi ey'ndaweni ey'thize alifake lapho. Liba inkinga-ke uma ezokwenza lokho mase eyakubalekela ngoba okusho ukuthi wena egazini awusakwazi ukuthola igazi lakhe. Once nangabe usa-connect-a naye uqala lapho-ke kuzokuhlupha ngoba kunaleya nto leya. Ilelo-ke liyingozi kakhulu ngoba lelo dliso ngeke ukwazi ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngisho ulele ebusuku uyampupa, uyambona umbone engathi ulele eduze kwakhe engekho ngoba li-powerful kakhulu. Liyona dliso eli-powerful inkinga yalo linobungozi. Inobungozi obuningi. Mhlawumbe angikonfirme le ndawo ethi masikhuluma ngezizwe ngoba omunye umuntu uzongazi. Uma ukhuluma ngezizwe ukhuluma ngani ngoba abanye baye bethi ukhuluma ngey'poki noma abantu abalandwe emathuneni. Yini izizwe briefly nje? Izizwe imithi efakwa amathambo ivuswe ikhulume ngoba uzokuthiwa izizwe nje imithi ehlukene kodwa kukhona izizwe zasemampondweni, khona ezaseSwazini, khona izizwe zakaZulu. Zonke lezi zizwe khona ezamaShangane noma ezakaSoshangane. Zonke lezi zizwe zenziwa ngendlela ey'ngafani zihlukene. Kukhona ukuthi masenziwe maseyivusa mhlampe afake inyoka ngiyafanisa mhlawumbe maseyivusa omunye afake inyoni mhlawumbe omunye maseyivusa afake amathambo athize masiyolaliswa mhlawumbe emathuneni ukuze izothola amandla noma ilaliswe endleleni la kuhamba khona abantu. Futhi leyo nto leyo ifakwa kumuntu phela ngithi ingakho iyalo abamfekayo ngoba izotshela iyalo kuthiwa ngifuna umfekayo angithande ekuseni into yokuqala azoyenza angihambise emsebenzini. Ngiyafanisa ngisho ukuthi njalo ngifuna ukuthi mayihola ikhadi lihlale kumina, ngifuna ukuthi enze u1 no 2 no 3, ngifuna ngilobo yabo liyatshela and lisuke lizophila kumuntu angaphupha ngisho ukuphupha. Yazi indlela ledlisa elipowerful ngayo umuntu uyakwazi ukuphupha abantu bakini lo dlisiwe abone yonke into angazi right. I know uyathusa no leyo sizoyenzela ivideo yayo siyichaze kahle. Asikhulume ngokulikhipha-ke ukuthi wena-ke njengomelaphi wendabuko noma laba abantu abathi bakhipha amadliso mayesethi yena hayi kufuneka ukuphalaza. Ubona kanjani wena ukuthi lo ufuna ukuphalaziswa noma lo ufuna ukuthi afakwe izinto zokulikhipha? Kuya ngendlela umuntu oyenza ngayo. One liyamgulisa, omunye useyagula mhlawumbe azace mhlawumbe seliyamjikela ngoba imvamisa phela ukuze livele ukuthi fanele aphalaziswe ingoba senezinto azenza kakhulu. Mhlawumbe angene emzini nomuntu ashaya amawindi akasabi bantu bakhona angangqongqoza ilona lithuke selimrula ngoba selivuye ngaphakathi. So lo muntu bathi abantu ayifanele aphalaziswe lo ngoba into ivele kuwona wonke umuntu ukuthi hayi udlisiwe. So uma enjalo is either uyabonakala nje yabona wonke umuntu noma sahamba ayohlola mehlola-ke balibone-ke abantu ababonayo ukuthi hhayi leli liyingozi kanje ngeke likwazi futhi ukuthi aphalaze. Mhlawumbe omunye anikwe iy'phungo but ngiye ngiprefer mina imithi ngoba kukhona imithi e-right lo vele uchathe ngayo lifike libulale likhame kahle lilokhu lilincenga kanjalo ngokuchatha uma usuphalaza noma usuthola isiphungo sokuthi liflasheke nje seliyaflasheka. So kuyo yonke lento uyakuconfirma wena ukuthi ngoba siyayisizwe kwesinye isikhathi iy'thandani ubone seyibulalana. Abanye bayashayana kanzima uthola ukuthi nje kulo relationship uphila isibhaxi kodwa uma uthi usondela kubantu abasondelene nabo bethi hayi le ntombazane iyamdlisa lo mfana noma lo mfana wayidlisa le ntombazane. So liyakwazi ukuba violent uthola ukuthi linempi ngoba lifuna lo muntu walo.
Phela angithi ngoba uzwa kuthiwa lakhiwe ngezizwe bamfeka lelo dlisa elinjalo. Imali ake ngifanise nje, ake ngithi mhlampe lakhiwe ngezinja, sengiyafanisa. Yeah. Izinja zike zifike zilumane nje. Uyabo? Ngiyafanisa ke isibonelo. So bekuthiwa lakhiwe ngamakati, amakati akalwa indoda ithi iyafuna babashayana. So vele into enobulwane noma enesizwe phakathi ihlale izovuka Yabo umuntu mengabe abantu bezoqabulana ufuna uqala ubheke ukuthi hey lo muntu afuna uqondana ukungiluma. Hayi manje manje cha ngenxa yokuthi angifuni le video beyinde ngicela siyibambe la lento ngicela siyenze ibe yi-series. Okay. Siyenze igaba bekuyisingeniso lesi ngoba lento yedliso iyabahlupha abantu abaningi. Iyabahlupha and imhlupho omunye uthola ukuthi usedlulela kwi-relationship enye kodwa uthola ukuthi akuhlaleki ngoba unaleya nto leya nomunye kuvaleke mhlambe ngifuna uyichaze nje going forward unabe nakuthi ngempela kuyiqiniso ukuthi omunye yamvala nenzalo uthola ukuthi abantwana kasabatholi omunye si develop izigulo ezithile njalo njalo.